Hey uyabona indaba la eClermont impela kuthiwa bala eSugar Ray ngizoke ngizwe. Hayibo. Njengoba seke ngasho guys ukuthi kuzobalela ukuthi senze yonke into on time. Hey bona impela. Time. Sorry. Wendlela. Imhlangano yani le eniyenza la eSugar Ray. eClermont ngakithi singazi thina sabantu bala eClermont. Imhlangano enenzani lana Ndlela? Matha sithunywe uNdunankulu la noMse wa Sports Arts and Culture. Siphelile tournament okuthiwa iKZN Premiers Cup ezokwenziwa mhla 25 July. La eSugar Ray mhla 25 ngomhla 26 sobe seMagogo. That will be our second day. Manje pho sangazi thina ushelani ngaphandle. Mina ngangidlala mina ngekhathi zami ibhola lamantombazane ngangidlala. Ungishelani pho ngaphandle mina? Obani labo hleli nabo? Iqembu leli or ithimba lesipena nalo baphuma from different clubs akhona la eKZN. Umvoti nje la uthunywe iRichards Bay FC. Usisi urepresent amaZulu FC. Awuthwena. Ubhuti lapha urepresent iMidlands Wanderers. Usisi lapha urepresent iDurban City. Umfowethu lapha representa iGolden Arrows, umfowethu la representa iMilford FC. Hayi cha phela bengingazi kungenwa ngamalini khona lapho kunamathikiti. Ngena mahala ha, Matha. Awusho kanjani? Mahala ha. Njengoba sesishilo nje. Hey, wazana Utshenile nje. ngiphetha ngongangimemi ke phela ukuphola nganokudla. Matha akwazi ukuthi uthathe ukudla umhlangano lokho. Udla umhlangano kanjani? So masiqeda bese sidinga ukudla zobe sisingenakho ukudla. Ikhulu wama. Hey yabona umuntu amaphathi. Matha, Ukudla kahulumeni lokho ngavota nami ngazongibhedlela nini. sicela ukuthi usiphumele sikhona umhlangano. Animeni. Njoba nithenje into kahulumeni lesho ukuthi ukudla kahulumeni nami ngavota. Angibahleni. Ngibona ngelo tijaka ngomgqibelo ke. So bese la eSugar Ray ufike umhla 25. 26 ufike ePrincess Magogo. Kwamashu. Uze nabantu bakho bonke abantu abangani bakho. Hayi Sophie. Ngoba ngene mahala ha. Hey, ngaze nangisiza ngokudla wenkosi.